Bekufanele mntakama akekho umzali okufanele angcwabe ingane yakhe. Ngiyabona usola mina. Usola mina ubhuti noma engashongo. Kodwa ngithe uma ngimbheka emehlweni akhe abecela usizi, ecela usizi lokungisola ukuthi ngabe ingane yakhe iyaphila. Hayi, phephisa sisi, phephisa. Sanibonani bantu abadala. Oh, kunjani Hlobana? Ngiyaphila. Kuzomele ukuthi ngihambe mali. Mntanami, ngokushesha okungaka bengisacabanga ukuthi uzohlala iy'nsukwana ezimbalwa. Ngiyazi mama, nami bengifuna ukuhlala lapha ngizile kanye nawe, kepha umsebenzi ma uyangidinga. Yebo, yebo mntanami, uhambe kahle, uphephe. Hayi ma, ungakhali sisi, ungakhali. Kuzodlula, kuzodlula. We langa libalele. We langa libalele. Langa libalele. Ngakuphi isandla sakho? Hawu, sengihambe ngaze ngabuya. Eh. Hawu bengithemba ukuthi ngempela nje ukulungela ukuhlangana nomyeni wakho. Langa libalele. Siyaxolisa. Siyaxolisa Khehle, siyacela mfethu. Ithabathi le. Siyaxolisa. Kwenzeka iphutha. Endlini yami. Eh? Iphutha bishop. Embhedeni wami. Nonkosikazi wami. Uzomlimala nomyeke ngiyakucela Thwani. Uzomulala. Myeke Thwani. Myeke. Embhedeni wami. Mangcobo. Embhedeni wethu. Ngiyaxolisa Khehle, ngiyaxolisa, ngiyacela ngiyaxolisa. Lapho mina engibeke kuhlala lapho khona. Khona iqiniso nomalanga. Indawo wenze ngathi ukhona umuntu othandana naye. Ngiyaxolisa oh. Ubunomona ngithi. Ngibonile emehlweni wakho nomalanga ngenkathi nginikeza i-attention nezimbali. Akulona iqiniso lo. Awu kahle nomalanga, ungakwazi nokungijabulela. Khuluma iqiniso. Kulungile mhlawumbe ngiwaqambile amaqaleni ngosabelo. Mntana ukhona omunye umuntu, umuntu wangempela. Uze wangisa ngisho kwi-picnic. I-picnic. Kahle bo. Mane thi ngiqagele ke maqeda nge-picnic yenu wakuthatha nandiza nge-hot air balloon. Angithi uhlezi unomona. Yazi sekuyacaca manje. Sonke lesikhathi ubusinaks uzenza umngani wami. Ungachaza. Uchazani? Uchazani? Nomalanga. Oh mana. Mana ini? Futhi ungalingi ngibizwa ngo-O. Angikwazi ukuba umngani nomuntu ongizela ngamaqhinga ngoba unomona ngami. Cha Nomalanga, hlambulula inhliziyo yakho. Kodwa nje le friendship le phelile Nomalanga, angifuni lutho ngawe. Akho ke ba. Hey. Yazi bengingacabanga ukuthi umuntu uzophila azalibone leli langa. Cabanga manje useyaphuma futhi empompini. Hey, ngenxa yakhe nje. Hey. Hey. Hayi uzethu usithwalele nkosikazi. Uhlenge impilo zabantu. Isikwathi sonke soze samkhohlwa. Awucabange baba ukuthi nje kube kuthiwa akabuyanga lo mntwana le emadolobheni. Ngabe siyini? Yazi sibusisiwe ngempela ngalengane.